sunshine intombi emhlophe njengeyihlabathi zolwandle. Siphinde sahlangana ohlelweni lwethu i-Art in My Veins phansi kwe-Nature of Art Production. Namhlanje siniphathele i-guest yethu uCedric Makhaya. Sawona bhuti kunjani? Nathi siyaphila ibabhutathi mama. Ngaphansi kwe-Nature of Art Production namhlanje siniphathele i-guest yenu uCedric Makhaya. Sawona bhuti kunjani? Nathi siyaphila. Sacela ukuchazela ababukeli ngomsebenzi wakho ukusuka nokuhlala. Cedric Makhaya, music producer, sound engineer. I'm trying to movie scores. I got out 2005. But ukuthi ngizwe singaqala manje dayisela abantu nami ngiyivenza ebantwini 2006 2007 lapho. Sibonge bhuti wami ngokuningi osusithulele kona. Sibuze bhuti wami ukuthi iliphi i-artist elagqugquzela ukuthi uqhubeke nalomsebenzi owenzayo. Yonke lento le ngayiqala seqala bhuti wami. Umuntu omdala Sebonga Makhaya. Berapha ngaleso sikhathi ngimncane mina. So mangabeya kuma shows sosuhamba nami. Ungibekela. Yabo? Mayafika rapha lapha ngeke ukuthi bathini? Singisi. Hamba sengothatha ukuthi emlo ngikhala yabo. Bengithi hayi kusele. Cela ufake phela nami ungibhalele isingisi ngamanye nami angikhala phela. Lapho akusaduma abantu abamyarapha ngesingisi kuphela. Isizulu safika late. So ngaloku nami ngikhala ngifaka ngigcina ngibhalela ngigcina ngibhala kodwa sekujika soyimina oproducer la yena. Nakhona siqala kanjani? Kunomlungu fashion record kuyena so mangabe sifuna i-beats file mina ngifike ngisho umlungu basabuza what's next and